Oh, okay. Sinda. Hayi, Ungasho sikugcwalisele mfethu. Eh, ngicongcwalisela yena. Gcwalisele kanjani? Igcwele imoto mfethu manje. Kanjani? Mina ngicongcwalisela imali la. Gcwalisele imali. Wena zinjani? Wenze njani ntwana mfethu? Mfethu uthanda ngigcwalise mfethu. Eh, ngicongcwalisela ngoba imali yami ayiphelele. Wena ungigcwalisele kanjani manje? Hayi bo mfethu. Ah ngeke phela mfethu. Hawu. Mina ngithe ngicela ungigcwalisela ngoba imali yami ayiphelele. Ngicela ungigcwalisele. Wena hawu mfethu. Ah mfethu ungayenzi. Mina ngicela ungigcwalisele imali yami ayiphelele ngifuna ukuthenga i-snowball la ngaphakathi. Snowball. Eh, La. ebe ngifuna ukuthenga i-snowball, wena ugcwaliseni manje? Snowball ajayele ukudayisa la phakathi. Ugcwaliseni ngempela? Phakathi ayidayisi. Sinayo. Hawu, eh, angazi. Nawe phela bese uzothini? Angihlezi ngizogcwalisa. Ah, mfethu kanjani manje mfethu? Hawu mfethu ngicela mina ungigcwalisela imali. Ah, petrol. Mfethu, awu mfethu. Kufanele uyofaka mfethu laphana mfethu bese uyasigcwalisele mfethu mhlawumbe uma usudlula. Ubulala nje wena. Ish, awu ma. Mfethu, sokubele ngicela iningi mfethu. Awusubusele impilo yami emuva phela. Kufanele ukhokhwe yini manje? Angazi mina.